uTZ, I have the feeling uTZ is one of the people who went to my mom, even though I cannot completely prove what I'm saying, but yona feeling ikhona. Iman azile ngalokho. It's been a long time. Halloween njani? Ngiyaphila and everything. It's been a long time since sagcinana. Akudala sagcinana. Into ithini ke? Ngifuna ukunigiva kahle nonke. Ngoba lo mkhuba nawo ngazi nguthathaphi. Heyo, ninjani ke beside nje konke ke niyaphila kodwa? Ngibuya ngikhona guys, ngikhona yizo nje inkinga zomhlaba lezi. Ngikhona ke but nje kuba khona ngikhona. Nina nithatha lento eniyenzayo guys, nifundisa oba lento eniyenzayo, uba nonifundisa lento eniyenzayo like ubani? Niyangiconfuse, like ningenza ngibe confused manje ukuthi lo shuni enikhuphuka ngawo no thathaphi. Couldn't check your page love. No guys, sizobonana but ke not now ne, but ke sizobonana soon since nina decide ukwenza lento eniyenzile. Nina guys angazi ukuthi obalaba but uTZ ngiyamsola. uTZ is one of the suspects that I have. Nina nihambe naye kuma. Nina nihamba niya kuma niyotshela uma ukuthi mina ngincisha ama stories, nicela uma ukuthi anicelele mina nuthatha lo mkhuba lo mkhuba omubi kangaka nuthathaphi? Like lokhu kukhohlakaleni kwenzayo nikuthatha. Yesterday I received a call from uma uyangitshela ke uyangi-update ke uyangitshela ukuthi hayibo ngiyabonga msomkhosi wami, uyangitshela ukuthi uthole yini le or inbox from people becela ama story times ukuthi usisanda ubadilile usisanda blah blah blah. And my mom is like, yo, sisanda ke at least yenzela mina mntanami cause lama DM lawa at least noma uposte esodwa ke bese uyaqhubeka uyayithula mntanami ngoba I am getting a lot of DMs. Niwuthatha lo ngikhuba lo wokuyongicela. Ngayokhulpa and ngikhuluphele. Niyabo ukusuka eduze kwenu ukuthi kunjani kimi? Niyabo ukusuka eduze kwenu ukuthi ukusuka eduze kwenu guys ngigaine iweight, nga happy. Niyabona kodwa? Niyabona? Ngifuna nibuke guys like amehla ami do not look depressed. Hey. Niyangikhumbula guys akusho ukuthi fanele nihambe niyongiceba. Ni wrong. Angazi ukuthi ningicebelani ngapha lento ngangithi eyami nani ukuthi umani nimfakelana. Shuthi nina mhlangaqoma nganitshela niyogijima nihambe niyoxoxela uma uthi useqomile lo. Hayi cha shame, hayi ngiyanivuma. Angazi nami ukuthi oba but uma nje ungitshela ukuthi she is getting a lot of DMs and whatever, so angenzele at least yena lento lena at least for ipiece yakhe, so ngizokwenza ke for ipiece kama cause mina nani bengithe sohlangana nini after i-21 November
but sengizokwenzela ipiece kama nakhona not entirely but yeah ngizokwenzela ipiece kama cause cha shema cha. Another thing kunentombazane futhi guys nina yazi nina ngifuna ukunixoxela ukuthi yazi iyagcina lento eniyenzayo yenzeke iyagcina ukuthi yenzeke. Ngizotshela nje uma ani block ngizothi nje ba block wena ma ba block. Kunentombazane lana eyahamba yaya kuma ayizanga kimi shuthi yabona ukuthi mina ngizoyenzela kancane, yabona ukuthi mina mhlawumbe ngizoyiziba cause nginakho vele ukuzibana, yabona ukuthi usisanda mhlawumbe uzothatha isikhathi ukubuyela kimi, yaqonda kuma straight yayotshela uma istory sayo yathi ngiyacela ngicela ungicelela usisanda. Hayi cha yabona lento eniyenza kimi she mina ngiyazi ngiwait for i-21 no yazi ukuthini ayikho phela inkinga no ngisho uma ukuthi ablocke nina cause nimlethela inkinga empilweni yakhe ani blocke. Hello Ronnie, ani blocke ngoba nimlethela inkinga empilweni yakhe akukwazi nje. Ngithe khethani istory ke from 1 to 10 cause u10 engizenzile iphelile nathi angiqale ku1 ngize ngiyofika ku10 ngihambe ngeorder emnandi. Hayi kulungile ke seniyobona ngami ngihlangibona ngami of which it can be since izu10 yazi ngizokwenza kanjani nani niyazi ukuthi istory ngisiposta masekwenze njani angidingile nje ukunikhumbuza iagreement yethu enhle cute beautiful ne hello Xoli Nkosi yami, hello Luya, sanibonani guys, the Zulu sisters ngiyabonga, phila, hello imani ke guys into ithi ke sengibuka uma ngiphosta nge1 kodwa lezi story ngizozenza ukuthi kuze kushaye i21 ngisayiposta noma zu10 kodwa vele ngiyanazi ke nina vele nibuye nivilapha ukulike so nizobe ninginika isikhathi vele sokuthi sidonse ukulandela esinye ngiyanazi izandla inkoqeza like guys singibuke kuzosebenzeka between nami sizoba right Mathabisa hello sizoba right and ngifuna nibothi ngazenzani lezi story lesi ngasenza nge30 30 lezi 2 October 7 October 21 ziningi engazenza nge21 lesi ngasenza nge23 cha khona shame kodwa phela ngoba futhi ngoba kodwa ningihloliphi hello Mandy, hello Altu, sanibonani guys ningikhumbule isimanga sento isimanga I have hey guys ngicela unixoxela ukuthi niyawazi ukuthi siyabaxolisela abangonile awusengixolile nami vele sengaxola khuleka sengaxola iconsi phela liba phezulu liphinde lehle kodwa nje sengaxola nami makhumalo weindaba niyayibona ukuthi into yeni ithi manje but ke anyways guys ngiyabonga Mendi Nkosi yami ngicele kaLinda Mkhonto ngiyabonga into ithini ke mangethe
yebo mangethe hayibo yebo mangethe. Khulekani guys, khulekani. Into ke ithi you are angazi with the stories that I made, but ke ngisazoba ne-good time. I'm not saying ukuthi phela izinto ezenzakala guys, no, but yeah, ngisazontotoza khona kufana. Ngipheka ama-fried guys lana, ningibona nje ngizodla ama-fried nesinkwa. Azidlali azidlali. Iweather inhle outside, idinga ama-fried nesinkwa netiye. Sithembele. Khuleka, yazi ngicela ukuxoxela ukuthi ngenkathi ngenza leya video leya of which ngayi-addressa lowo matter, okay fine, but kunabantu abasebeqhuba i-agenda yabo. Yabo lento ukuthi uSisanda angimthandisisi kahle, kodwa since engakazenze something engenza ukuthi ngipointe out lokhu kungamthandisisi kwami ngizothula. And then I did that video and people were like, cha nje Sisanda lento iy'tori zakho bengiyithanda wara but manje yabo nje abantu babona ukuthi okay useqhuba i-agenda yakhe lo ngami. I was like okay fine. Khuleka ke mina, one thing I do guys is to blog. Yabona abantu engababloga lapho, maybe they are about 20 people. And yazi into ehlekisayo kunakho konke, mina ngikubloga ngisho uhleka, cause sometimes into uma ngayibona ukuthi ayihlekisi ngisuke nga-understand ukuthi uhlekelani. Uyabona nje ngiblokele lokho nje ukuthi uhleke situation engahlekisi lo, kusho ukuthi uthini, ngibloke. Angibloke, angidlali nje, akunaso isikhathi. Mcusi Mcusi, ngiyabonga Nkosi yami, ngiyabonga. Ngiyaphila, unjani wena? Ngiyaphila Mcusi, unjani wena? Uzobaqeda bapha. Awu kunosisi nje, kunomama nje, yazi Nkosi yami, umama omdala kanjani, yazi ngaba like mhlawumbe ngangoma ukuthi mina ke guys angisiyona lo mdlwane owakhula uncela inhlabathi, ngancela ibele mina Nkosi yami. So angazi noma lalihamba nenhlonipho yini. So ukudelela mina ukudelela guys ngiyakwazi ukudelela, but angithandi ukudelela umuntu cause umuntu engaba ne-opinion ehlukile ngempela ngami, ngahambe ngifafaza izwe lonke ukuthi uSisanda ukuhlaza, yabo. So angithandi ukudelela mina. Yabona ke kubuhlungu kakhulu uma kuzokhuluma umuntu omdala ombona kahle ukuthi lo ulingana noma, angeke ngize ngiqale ngisho ukukhuluma naye ezokukhulumela into ebheke eceleni. Eyadlula ngicela, hawu Nkosi yami, asincengi asiloko, hawu bakithi hawu bakithi hawu ngihlale ngimkhumbule nje uNtsele, ngisho ukuthi hey madoda, lo muntu wasipheka wasipheka nama-personalities. Hayibo, ngeke akulungi. Hello, how are you? I'm good. Sona nje kuningi guys, kuningi nje manje nje, ay nanokuthi ke sawubona wenkosi, ngiyaphila, unjani wena? Ayisikhona man.
yini futhi ebengifuna ukuyisho khona enye into engifuna ukuyisho we worship you yebo one way ubizwa we mame we asinayi invite uma kuziwe ama-chips ama-chips afana nenyama into esinga-invite-ani kuzo lezo okay shosho yo hello we-president Basango yo izinto zimane ukwenzeka ne izinto zimane ukwenzeka microwave hello Annelisa sanibonani guys njani cha ningihlalisile nje futhi ningihlalisele ngoba ngiyapheka Nkosi yami ningihlalisele nje ngoba ngiyapheka la phehlele khona imani guys ukuthi mina ngibane ngingazi ukuthi ngizokhuluma nani because nimane nithule nina guys nimane nithule oh nansi enye into guys kunabantu abangisendela indaba la ngicela uku-addressa lento le guys if you feel like sharing a story sakho nami ngicela ukuthi ungayicela ipermission yami yokushare istory sakho nje ngiqinisise ngaso ngibone ngaso uyabo hayi ukuthi usathi sisanda can I please share my story with you hayi ngeke mntakwethu ngeke because guys as it is ziningi indaba zabantu that I haven't covered so uma wena uzofika kimi uthi sisanda can I share my story with you guess what ngizokuziba Nkosi yami ngiyaxolisa if kuzwakala engathi kunjani but ngizokuziba ngempela cause already kunabantu abasemva kwami bangilandela ngeindaba zabo engakayixoxi cabanga ke wena usacela ipermission yokuthi ucela ukushare nami istory imagine so vele ngizokuziba Nkosi yami kanti uma uvele wangisurprise yabo wangisurprise ngafica ngestory ngathi uma ngisifunda ngathi wow abantu lena ngathi bayidinga fast le ndaba or wena udinga usizo fast qhu yabo leso story leso like izinto engayibheki guys leso kanti uma uzoqala phansi ubuhle bami hawu mfethu nabuhleni kodwa kungisukele ngiyabonga ke kodwa hayi akutheni nje mfethu kuba happy hleze ngihleka noma abantu bengikhuba ngiyihlekele hey bayangikhuba abantu ngilahlisa ngamathemba ebhodweni wofika ekhaya ngikushayele isitshulu esimnandi wofika ekhaya wodlule ngaphandle kwasekhaya ucela iplate ngiyokuphakela amathemba akho elahleke usudlile at least ungasho nje ukuthi mangiboka ulahlisa ngamathemba ngoba uyangisukela mina ngapheka mina ngimncane kabi akwazi I've been staying for myself like I've been staying alone for the past 13 years or so, if I'm not mistaken, 13 plus years I've been staying by no, that's a lie, not 13, 10 plus, yes, 10 plus years. Ngihlala ngedwa.
Ngiyaphila Nkosi yami. Ngiyaphila ngikhona mfethu ngikhona. Ngikhona yizo nje iy'nkinga ey'ngatheni. Kodwa nje ngikhona bakithi ngikhona. Hey bo. Uba lo ngisukelayo. Simbuka uba lo ngisukelayo. Uba lo ngisukelile. Umtho. Wena mtho ngiyaphinda ngiyakutshela. Ngithi mina ngahlala ngedwa kusukela ngineminyaka ewu-12. Ngihlala ngedwa ngiyiphekela. At this point ngidlule ngisho something years. Ngidlule ngisho 21. Ngadlula iminyakanyaka uzokutshela ukuthi ngathi ngiyasolisa ngathi ibhodwe hayi. Ayibo amahle ngikhona bakithi. Ngikhona guys, ngikhona. Hawu ngikhona bafethu. Zazi inhlibuko. Hawu Nkosi yami ngiyazibongela. Dokotela eShowe abakwazi eShowe ngase Dibonese yabo khona udokotela lapho thula bona. Yes, yebo, uye Nkosi yami uye. My boo. Hello, kunjani? Nyama. Ngiyabonga Mangcobo, Mapholo, Bafuze, Mashiya Mahle. Ngiyazibongela Nkosi yami. Hello Nomvathi unjani? Ngiyabonga Mapholo Nkosi yami. Ukhona umgosi ungashonaphi? Umgosi mningi kabi. Kungaphela nina lezi indaba engiyithola each and every day. Kungaphela nini? Too much news. But ke asithini. Kodwa nje kungaphela nina lezi indaba ziningi kakhulu. Kwamina ziyangihlula. Ngoba ngigcine ngingadelive on time indaba zabantu ngendlela nje eyiningi ngayo lezi indaba. Yabona futhi kube ngiyayise ke enkantolo baningi abantu engabe sebangise enkantolo bengise indaba zabe ngayixoxa. As for now guys, no. Ama-fried ami amahle. Adeserve ukuphuma ebhodweni in cuteness and peace. Engakusho nje ukuthi ngizonibona webantu benkosi. Angazi ke noma ngihambe ngendlela eni-arrange ngayo nina. Ngendlela eni-arrange ngayo ukuthi sesanda qala from 1 to 10 or kanjani. But ke kuthiwa nisebenza ngentando yeningi. I'm seeing a lot of people saying 1 to 10. So sizosebenza ngentando yeningi ke. Bathi ni democratic votes. Hello Enhlunjani. You try checking up on me Nkosi yami. Ngiyakhuleka Sithando, ngisazoyiphendula nje imessage yakho. Relax mama, relax. Ngiyabonga Nkosi yami, ngiyabonga bakithi. Ngiyabonga ukungichecka, ngisazobonga. Relax. Ama message eni ngisazowathatha ngiwafake la. Khulekani, relaxani, ungakhathazeki ngikhona mama, ngikhona Nkosi yami. Ngikhona. Ngiyabonga mayibhubhu Nkosi yami, ngiyabonga. Awungizwa enjoy. I mean a golden
angazi bani but nje ngizodla kamnandi, ngizodla nje kamnandi, ngizodla kamnandi. Ngiyabonga Enhle, Nkosi yami, ngiyazibongela guys. Like kusho guys, it means a lot, truly it means a lot. Ngiyazibongela Nkosi yami, ngiyabonga. But ke meantime guys, anginishiye khona ngizokhipha kahle ama-Friday ami mina. I'm just a girl in the world. Angithi asifuna ukudla ama-Friday ashile? Yebo, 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 yebo. Ngiyabonga buhle Nkosi yami, ngiyabonga. Angazi ukuthi-ke namhlanje ngingenelwe yini, ngithathe isipuni esincane ngikhipha ngaso ama-Friday, angazi ukuthi ngingenelwe yini demon lini. Kodwa lona idemon elingenele libi ngoba lifuna ukungishisela ama-golden rays ami. Bye-bye guys, ne? Kwamanje ngisakhipha izinto ezimnandi. Ngiyabonga Maka DK, Nkosi yami. Oh, thank you Maka DK. Ngiyabonga. Awungeke ngize ngishe. Hawu. Kanjani, kanjani Nkosi yami? Kanjani? Ngiyabonga guys ne? Kodwa ke ngicela ukunishiya phela. Malo. Ngizonibona. Niyobona ngami sengiposta guys. I'm not sure ukuthi ngiyoposta nini but niyobona ngami sengiposta. Engifuna nikwazi ukuthi ke I am busy. I'm currently busy ke. Imase ngizobhala ama exams sengizoba busy ngempela. So ningangibulali. Ningangibulali. Ngizoba busy lokho ukuthi ka. Okay, azokutheni ke manje bye guys. Singaze siluze i-control yento enhle esiyenza la ebhodweni lami. Okay, aseyaphela ke kodwa yazi. But nje angifuni silahlekelwe i-control yelento enhle esiyenza la. Ngiyatwasa, ngithwasa wena nwesikhakhana. We are kathi ngiyabona cha no ngenza isidle simnandi la sikhakhani ngizodla kamnandi mpembu neweather iyavuma ukuthi ngidle izinto ezimnandi yabo. Awu asephelile kulungile ke awe malo. No, ngizodla into ezimnandi la. Hello, Mamsomi, Nkosi yami, unjani? Angazi noma ikhamera sengisuka ikhamera yami. Ngitshengisa izinto ezimnandi engiyozidla. Ngiyodla izinto ezimnandi. Ningadideki, ngiyodla nje izinto ezimnandi. Sengiwaqedile ngiyodla manje. Ngiyosheba lesinkwa. Emva kalapho ziyakhala. Yes, it is crying. Hello, Z. Unjani? Emva kalapho it is crying. Ngiyodla kamnandi ke manje. Sona nje akukho kutheni. Yazi ukutheni? Yebo Nkosi yami, yebo bakithi, yebo bakithi, yebo. Like golden, like ngoba ngisho ukuthi they are golden crispy. Yazi ukuthini guys? Before anything, bye-bye. Iyobonana. I love you all.